Mbukelo khona ekhaya kubingelelako udokotela DR Mthandazi uDlamini ose-30 nekuhlala. Umuntu nemuntu unenhlahla yakhe lekhona. Umuntu nemuntu unekhandlela ukuthi uma likhanyisile limthande livumela nesimo sakhe noma nesithunywa sakhe. Ngise-30 nekuhlala njengamanje sinenkinga ye-COVID ngane zakwethu. So kudinga sikhuleke kakhulu ngamandla, kudinga sifuthe sithandaze. Ngingakhohlwa ukufaka ama-mask. Yona ngibona mina yami idayisi kebhala ukuthi DR Mthandazi Dlamini. Umuntu ngabantu ufuna ukuthi singahloniphana, singahambani ngemuva, ungafuni ukugceka omunye umuntu, no. Kunabantu asebaningi esengibasizile. Ngiyabonga futhi laba asebathole emaphasela abo bengibafakela eposini lapha ePitoli, e-UK, America le naseJozi naseDurban. Ngibona khona kanhla siphethe amakhandlela. La makhandlela akazosiza wena ngiphethe iV9 newehlo zami. Ngibona khona ekhaya before nje ngiqala ngikhuleka ngithandaza ngikhuluma into eziningi. Cela ubize bonke abantu bemndeni, ubize bonke basekhaya kini. Uthumele i-SMS yakho njengamanje uphuthume ukuthi Mthandazi Dlamini lokhu ngikhuleka nginawe angeke ngize ngikulahle kuhle noma kubi ngiyohlezi ngikhuleka nginawe njengamanje. Cela ubize bonke abantwana bizihlobo zakho batshele ukuthi nangu umprofeti uDlamini Mthandazi sawukhona futhi uzokhuleka. Bavuse ngilinde wena, bavuse ngilinde wena, bavuse babize bafuna abanesithunywa, funa phakama idlozi zabo zivuleke. Babize njengamanje ukuthi nangu udokotela sawukhona uzokhuleka nginabo. Ngicela mangiqede ukukhuleka ngicela Mthandazi bese uyasenda uthi amen. Inkosi ibusise Mthandazi. Ngithemba ukuthi nakimi uyowenza indlela manje engifisa ngayo. Njengoba sewukhulekile dokotela nakimi sekukhanyile, nakimi sekuvulekile. Siyakhanyisa ke manje siyakhanyisa ini namatshiso. Sizokhanyisa namatshiso la eglasini. Mangikhanyisa la ngikhanyisa yonke into yakhe yaboshwa iyavalwa, ngaba umshado, ngaba umendo, ngaba imali, ngaba imoto, ngaba umsebenzi, ngaba amaphupho, ngaba inhlanhla. Ufuna umuntu engimkhulekele ongibhele esemse manje uphuphe inyoka ezo3 zimgadile zamgcaba le inyoka ekubeni ngimfundise lo muntu ukuphahla. Zamgcaba le inyoka emva lokwase kuvela ugogo wakho wathi ungethuki umntana mina. Lo muntu loyo yoze afe anamandla angaphezulu kwamandla. Isiphiwo ngapho sona sithinta lapho ungaboni khona lambukelo khona ekhaya. Wengcile egameni lakho Jehova namandla amkhusela la umbukelo khona ekhaya. Uyagula ufuna ukuphila ufuna umsebenzi unenkinga yephupha usumayelele unamashu namabhati nesicasucasu nento engekho. uNkulunkulu amandla imali ayihlali kunengxabano ukudla kukho ezindlini yonke into ayifuna ukukhanya. Jehova namandla sikhulekele izifo ezikhona lomhlaba njengamagcwele ama-lockdown. uNkulunkulu aphakade kunezifo zama-COVID sizimasuka njengamanje mase sikhulekele sisifuthela senza isintu sethu bese siyezo siselalela. uNkulunkulu aphakade ngokongcwele ngicela ukukhaya Jehova legameni lakho lezo mhlaba la umbukelo khona ekhaya nje manje uyabukela. Ngicela aphiliswe, ngicela avuleke yonke into evalekile ekhaya lelishwe ibhotolo nje labulamba baphume elinamanzi amnyama nobumnyama bonke egameni lakho ngcwele mabe khona ukukhanya njengamanje ngesithunywa ngasinizwe delezwe umhlaba basiphilise bonke abantu abakhona umhlaba abagulayo baphile egameni lakho phakathi. Haleluya. Umbukelo khona ekhaya lapha eJozi, eJimmiston, eSoweto, eSwazini, South Africa wonke ngiyabingelela eMelo, Botswana. Nonke nje indawo ngangibala ngize ngicede ziningi kakhulu. Siphethe amakhandlela lapha ekhaya. Ikhandlela eliyelo nali limele abaphansi asibangasekho emhlabeni ukuba bakhanyisele bakuphilise bakuvikele bakunikeze yonke into ekhona. Ikhandlela linamandla lifuna ukukhulumisana nomlomo ukhuluma ucela kwenzakala ini la ubiza ini bize bonke amathonga asekhaya kini amathonga asekhaya mama kwabize la noma uthiwa ukhonza kiphi inkonzo la uyawubona umehluko. La imimoya iyithunywa isibhakabhaka limele iyithunywa lekhandlela leli meso ke simo sokuthi sekuhlungu nezingozi nako konke lekhandlela leli nayo liyasebenza kakhulu linamandla futhi. Leli elimhlophe limele ukukhanya nempumelelo umbukelo khona ekhaya noma wakhanyisa oyi4 alungile lapha ekhaya ke sisebenza ngawo lamakhandlela nkasabusisiwe lamakhandlela lapha ekhaya tholakala siyakufakela futhi ezintweni zakho noma ukuthi ubo-ode iwasho sekufaka lamakhandlela phakathi omathayi oyi4 la nkasabusisiwe anamandla awafana nakazothenga nguwe esitolo futhi ngithenga amakhandlela lengazithi amakhandlela akazofika asebenza ngoba namakhala ufuna ubuka amanye aba ama-fake ngakho lapha kulaphela nekhona abantu abama-fake khona ama-original. Futhi sibe nebhodlela ekhaya. Ibhodlela lithi 500 ibhodlela 500 rand lisebenza kakhulu uma unebhizinisi ufuna nenhlanhla ufaka uthi phakathi sijile phakathi emanzini bese yageza uyakhuluma lebhodlela lokho beniniyazi ukuthi ugowana isicitho mawulunywa kakhulu u200 rand sola ukashintshi ugowana ulunywa nje unenkinga zakho eziningi
lokho kwanesiza kakhulu. La kuba nesigezo uma ukwabulela umuntu wakwaphela isisu namabhadi namasho abantu abakuthandi lokhu kuyaguquka yonke into kuyifaka mayimbi kuyifaka elenini mayihle kuyifaka elenini futhi nakhona kuyasiza kakhulu ngoba kuthiwa yini isigezo kama nawo nako kumalini 200 rand nganza kwethu. Sibuye sibe na locksmith naye niyawazi kakhulu unsizile kakhulu abaningi bathi bamthanda kakhulu locksmith nawo u200 rand locksmith uyasiza kakhulu entweni eningi kulo khona ekhaya hlala kuyavuleka lapha locksmith. Sibuye sibe nesigezo semali imali uvulekile 500 rand uyagembula hlala ilotho weza in yonke indawo lapha imali iyathanda futhi kakhulu ikulandele. Sakheke esisha esifikile sibonise sona ligama lakho ngathiwa unompumelelo kahle kahle lo lesi esempumela igama leso uthandeka la khona 500 rand nganza kwethu lapha uyafutha uyageza ukha i-teaspoon lento uyikhulumise awumshalela umngane wakho awushalela umndeni wakho. Lezi zinto ezisuka la ekhaya zidinga wena nje ukuyithenga kwakho nje ukuyidinga kwakho ngoba ngisondelela lapha lento sengiyibusisile ayikhulekela ngishinazela nase kufikile ke ngathi ufuna umhlaba wonke South Africa wonke ngisibukela lapha nangithandeka lapho kwenza ukha nje ne-teaspoon nje kuphela uthi nje sengivele ngiphumelele nomphumelo phumela kunye nami ngicela ukuthandeka yonke indawo lapho ngihamba khona noma kuthiwa ibhizinisi noma kuthiwa yini ngicela kuba kahle lapha ngaza kwethu sibe namanzi nawo 200 rand amanzi nanka yawaphuza yawangeza amanzi nakhe kugeza kwangeza emanzi nge5 liter before into zami babhizi ngazo zidinga impepho uyishise lempepho le bese uyakhuluma ngaza kwethu imbuyelo khona ekhaya bekhaya umuntu obazophatha snef shisa lempepho yami le uthe snef ngaphezulu bese uyakhuluma kukuwe lapho umbuyelo khona ekhaya bese siba nentambo futhi intambo le iwu200 rand intambo le naye sebenza kakhulu ekhuluma uyibeka emotweni uyibeka ekhaya ungayibeka emzini wakho kulungile. Impepho le yona iwu50 rand umbuyelo khona ekhaya. Amakhandlela ke akamthandamile ikhandlela elilodwa la liwu5 rand ikhandlela elilodwa limhlophe 5 rand elibovu 5 rand eliblue 5 rand eliyelo 5 rand lamakhandlela ka asabusisiwe sahamba sakanje lamakhandlela lawo. Mawuke nje wathi uyele order udinga hambe nemasho zakho naka ngiyakufungela ngiyakuphetshela ngithi mina akekho umuntu ohluphekana nawe akekho umuntu ohlukanisa wena nempilo yakho uyawuphupha futhi ungafungeke futhi uzokhohlwa uma uphethela amakhandlela langa ungiphahlele ethi nje kahle embuyelo khona ekhaya ngiyacela ukuthi engithi ukwenze egameni lakho Jehova namandla mkhusabeka ngongcwele nawe umbuyelo khona ekhaya uthenga amakhandlela nje manje ya order uyafaka manje ama-SMS uyasho ukuthi ngiyabonga mthandazi ukumkhulekisa njengamanje umbuyelo khona ekhaya into zakhe ziyakhanya futhi uyakhanyelelwa ngokonke bekuvalekile amathuba amahle onke avuleka amagedi imali zavalwa amathuba emisebenzi amathuba ebhizinisi amaphupho lamahle ihlala kahle ekhaya ngiqosheke icitho lalaka amakhandlela ngithi mabusiseka wonke okhona lapha emhlabeni egameni leSukristu ukuze phakade haleluya. Umbuyelo khona ekhaya sengikhulekile ngathandaza kwakho ungilindele nje manje kukodwa ukuthi ubhale SMS mthanazi inkosi kubusise mthanazi amen nasi senzeni amen ifuna iyatholakala eposini sikufakele track number. God bless you.